Asinibingelele emakhaya si lana ke ekumoloyizi cafe la sidla khona ukudla okumnandi ngizobe ngichaze ke eyokudla uhamba nje usuthi uma uthola iplata ka200 wathola ugqoko lika 250 bese yonke into yakhe ihamba kahle kodwa ke namhlanje sihamba nomama umtshali umama ke sisithi umama uprofessor sikubingelela nje mbukeli siyaziwa ukuthi esikhaleni podcast kanti samsana nevuyo media kanti kabakulethela lolu daba iKing Cetshwayo FM yaziwa kuthiwa iKCFM ilapha na emall esikhaleni senkosi kulot number 12 yonke into kube usayithola siyacela ke mama ubingelele ababukeli bethu. Ngiyabonga kakhulu Sifiso Mfeka ngibingelela abalaleli bethu besikhaleni podcast ihamba kanye nevuyo media. Ngiyabonga. Siyabonga. Itopic yethu ke namhlanje ithe ukuthinta ulimi lwesintu ukuthi kubaleke ngani ukuthi umuntu mayala phana esikoleni eindaweni zokufunda asebenzise ulimi. Mhlawumbe singaphinde siqale lapha ngokuchaza ukuthi kambe masikhuluma ngolimi lomuntu sikhuluma ngani? Masikhuluma ngolimi lomuntu sikhuluma ngolimi lwebele. Lelu esilincela komama bethu masikhula. Ngesingisi ke bebathi imother tongue. So sikhuluma lana ngokuthi kubaleke kangakanani ukuthi masikhulisa izingane zethu sifundise ulimi lwebele ziziqhenye ngalo zizazi futhi zona ukuthi zingobani njengoba thina sikhuluma isiZulu nje nabanye njalo ngokolimi abalukhulumayo so ke kubaleka kakhulu ngoba ingane ifunda isencane ukuthi iwubani ulimi lwayo luthini lokho kuyayikhuthaza mayisingena esikoleni izoqhubeka ifunde ngalo kakhulukazi mayisaqala ukufunda ngoba ulimi lwebele lubalekile ngokuthi mawubambe lona ekuqaleni uyakwazi ukubamba ezinye ilimi kalula kunokuba uqale ngolimi ongelona lakho kukhona nje omunye ubaba usemdala nje kakhulu akazange afunde ukutheni mayesho kodwa wafunda kakhulu wagcina emabangeni aphansi efunda ngesiZulu qala kwakufundwa isiZulu vele kodwa ngathi mangibona uhla lwelimi azikhulumayo ngabona ziningi ngamangala ukuthi wazifunda kanjani nesingisi sikhona lapho nezinye ke nje zaphesheya kwezilwandle zasentshonalanga nezakwamanye amazwe so ke ngokocwaningo lomhlaba kubalekile ukuthi izingane zifunde ngolimi lwazo kusasuka phansi ngike ngizwe othisha abafundisa amabanga aphansi bethi izingane ayisakwazi ukufunda ingoba vele zididekile ngoba zilalela na ku social media nakuphi ezibuka opopayi ngesingisi igcina zididekile zingasalibambi kahle ulimi lwazo ikakhulukazi lwesiZulu so thina esingabazali kufuneka siqikelele ukuthi izingane siyazifundisa ukukhuluma ulimi oluqondile ukuze ke nomqondo wazo ukhule mawuqale ngolimi lwakho uyakwazi ukuhlaziya kahle okunye okubalekile ukuthi ingane iyakwazi ukusungula izinto sibuke nje ukuthi hawu asikwazi kwenza izinto ezithile kanti ingoba sine language barrier kodwa manje asibuki mangabe ubuka nje kwezinye izizwe uyothola izingane ezincane engangena esikoleni kodwa indlela ezidlala ngayo ziyakha izinto ngolimi lwazo ziqhubeke futhi ngolimi lwazo kuze kuthi emaseyikhulileke kuyikhona zingena ke manje kwezinye izilimi ezikhona
Asibonge ke mama. Ungakhohlwa ke silaphana Oxygen Cafe esikhawini ila okwazi khona ukuthi ubhukhe indawo mawunomcimbi ngaba ibirthday yakho kungaba ibirthday yomntwana ngabe mhlambe unomcimbi othile uyafika la uyaxoxisana nje inamba okwazi ukwenza kuyo ukuthi wenze iorder noma ubonisane nabo u076 777 48W1 ubuseke ubaba nje umloyi eyakulekelela ukuthi yonke into oyifunayo ihambe kahle. Ungakhohlwa ke ama-prizes ethu lokhu ekhuphuke ngomhla ka-25 May abayilendlela eyona all along bekungamanani nje aphansi nikhumbuleke izinto ezikhuphukile siqhubeka ke naloku daba lwethu sithi ke kwenzakalani uma umfundi noma umntwana engalisebenzisanga ulimi lwakhe kusukela ekuqaleni ekhula uyasho ke umama ukuthi uba nalento ekubizwa kuthiwa i-language barrier. Okwesibili akakwazi ukulungisa kahle izinto noma aqambe izinto afisa ukuyiqamba ngoba unalenkinga ukuthi nalento afuna ukuyenza uma efuna ukuyichaza ngalolu limi wasanaka i-understand ngoba kufanele ahambe ulanda i-dictionary ukuze akwazi ukuthi akhulume kahle lento afuna ukuyikhuluma. Isikhathi sikuphi-ke ngoba ukucabanga into ifika manje abese ngingakhohlwa ke ukuthi kuthiwa i-universe kwesesikhathi uma ikhuluma kuwe kungenzeka ukuthi nakomunye umuntu iyakhuluma ikhuluma kulo munye ngolimi lwakhe ikhulume kuwe ngolimi lwakho wena manje ufuna ukuhumusha lento uNkulunkulu akunikeze yona ngolimi lwabanye abantu sekuba khona i-conflict. Kunjalo impela Sifiso mangabe ukhuluma ngolimi ongesilona olwakho kufuneka ucabange ngolwakho uthathe lolu limi uliqonda ukuthi lithini bese uhlehla ubuyela olimini lwakho ufuna ukuqonda kahle bese uyakhuluma futhi ngolimi olunye. So ke enganeni akubi lula ukwenza kanjalo. Ngakho ke ingane iyahluleka ukucabanga ngokuhlaziya bese kuba ungathi izingane azinako ukuhlakanipha lokwemvelo kanti ingoba manje zididwa indaba yolimi ngoba azilitholi ithuba lokukhuluma ulimi lwazo. Mangenza nje isibonelo eminyakeni eminingi edlule nganginengane engayifaka e-preschool endaweni ke iyalaba abakhuluma isingisi. Manje lengane iyayisebenzisa isandla sesinxele kwathiwa angithenge isikele sabantu abasebenzisa isandla sesinxele ngasifuna ngasithola la empangeni. Ngithe ngithola futhi babe ngibhalela incwadi kwathiwa angifike ingane yami iyahlupha mangiya lapha e-preschool kwathiwa iyahlupha lengane ikhulumisa ezinye izingane ngesizulu. Ngase ngithi mina ingane mother tongue yayo nalezi ekhuluma nazo i-mother tongue base bethi akuvunyiwe ukukhuluma ulimi lwakho lwebele. Bathi ke mangabe iqhubeka yenze njena izophelelwa isikhala. Base bengiluleka ukuthi asikhulume isingisi ekhaya. Ngase ngithi mina cha ngikaze nje ngihlale nje emzini okhuluma isingisi ekhaya. Nakithi sasingasikhulumi nasekhala futhi asisikhulumi isingisi sikhuluma isiZulu. Base bethi hayi impela mayiqhubeka kanje banginika noma 2 months mangabe ingasifundi isingisi izophelelwa indawo. Ngase ngithatha isinqumo ngaleso sikhathi uthi hayi angiyikhiphe ngoba vele ikhona i-crash esikhawini ngabe ngayithatha ngayifaka khona. Ithe isikhona ngangibona indlela eyayijabula ngayo yakha abangani yaba nabangani ithanda noma kusinwa ithanda nje nokuvunula kule crash ke babenziswa nje izinto ezilekelela umntwana ukuthi azazi ukuthi ungubani. Ngelinye ilanga ke kwafika isikhathi ngase futhi ngeke ifundeke le kulezi izikole engasikhuluma isiZulu kodwa ke yaqala yafunda emzingweni kwase kufika ke isikhathi sokuthi ngibe nokuya kwelinyizwe kwafuneka manje ngiyoyifaka la kukhulunywa khona isingisi kodwa isiZulu iyasikhuluma angikaze ngizwe ikhuluma isingisi nomuntu nabantu abafikayo ekhaya bakhulumisa ngesiZulu. Bakhulumisa ngesiZulu uthola mhlawumbe umzali
uvakashile kodwa ufuna ukukhulumisa ingane ngesingisi kodwa yona ikhuluma isiZulu ngoba mina bayazi ngikhuluma isiZulu nabo angisikhulumi isingisi. Ukukhuluma lolunye ulimi kwesinye isikhathi ngabe kuyamenza yini umntwana akhululeke noma abe fluent ekutheni axoxe nezinye izizwe uma ebe umuntu osebenzisa kakhulu ulimi lwakhe i-mother tongue. Mayesebenzisa i-mother tongue wayesefunda futhi nolunye ulimi njengaso isingisi uyakwazi ukuba fluent asikhulume kahle ngokwendlela yakhona kodwa akazi ukusikhuluma mhlambe ngeaccent yabelungu ukuthi alingise yonke into usikhuluma abe uyena ngoba phela into ebalekile umqondo walento ekhulunywayo akukhona ukuthi ukwitiza njengabo. Yes ukwitiza njengabo so ke ibisi yayilekhe identity ke lapho igcina ingasazazi ukuthi ubani. Ake ngithathe le ndaba yezilimi. Akukhona abantu abathi bedalwe ebeyisingisi umbuka. Abe umuntu edalwe abe isiZulu umbuka. Kukhona yini ukushayisana kulezo zinto mhlambe ekhaya uthola ukuthi lo uyisingisi lo uyisiZulu mhlambe i-relationship lapho sizama kanjani ukuthi sibuyise lo osemane walahleka esintwini waba isingisi. Kusuke indaba ikubazali ukuthi umntwana abamtshela ukuthi ubani akhule ezazi angabi umuntu ufuna ukulingisa abanye abantu noma ezinye izizwe. Kuhle khona ukuthi uziqhenye ngobuwena. Alright, asibiyeke siye la kule ndaba yama cultural activities kube umlando wethu kube iheritage. Ingakanani ke irole eplaywa ilanguage to associate us with lezo zinto lezo. Ulimi lolo lwalelo siko lubaleke kakhulu ngoba manje ukhuluma into oyaziyo into esemizweni yakho. Masikhuluma ngeheritage uyazi na ukuthi into oyizwayo emzweni so ke kuyakusiza ekutheni ukwazi ukuyimukela lento ube nogqozi lokufunda ngomlando wakho. Kukhona umlando esasiwufunda wakwaZulu sifunda ngesilo uShaka kodwa nje ngesikhathi sifunda sikhulela endaweni la kwakusuke uyindawo mhlambe zama mission akukho okutheni esakufunda kahle njengobuqhawe besilo uShaka into esasifunda sasibuka nje ukuthi inkosi eyayinenhliziyo enjena yenza ukuthi nokuthi kuya ngani ngoba thina sasingaziboni singamaZulu nathi ngendlela esasihlala kuyo emission ke mangabe kuyimission yase Scotland wawufunda lamasiko nje engathi awakhona yabo nasi isiZulu kodwa izinto eziningi kuthi hayi lokho akuhambisani nokukholwa hayi lokho kunjani so ugcine nawe ungazi ukuthi uyini. Ameke bathi lapha ngokwe UNESCO research findings ka 2024 umuntu ofunde ngolimi lwakhe udevelopa stronger cognitive skill particularly in critical thinking and problem solving and creativity. Usoshilo ke mama wathi abamabandla babefisa umuntu ashintshe ngisho usiko lwakhe kube sengazuthi uyiScottish noma uyiGerman noma uyi-Anglican English kube namthelela muni ngoba lokho sekurelated to ukukholwa nesiko. Well ngizokhuluma ngokwami mina engadlula kukho hayi abanye ngoba yinye mission engahlala kuyo kwakuyikotshi. Angithi
inkolo isuke ifike nalaba bemission bephuma phesheya bengalwazi ulimi lwenu, bengazi ukuthi futhi niphila kanjani, nidla kanjani. Bavele nje babuke ban research noma banicwaninge ukuthi niphila kanjena, bese bevele benifundisa ukuthi philani kanjani. Njengokudla nje kuthiwe khona into breakfast, khona ilunch, khona idina ntambama. Kodwa nina abanibuzile ukuthi nidla kanjani. Lokho nje ngakufunda sengila kwaZulu ukuthi ngifika ngama-80s ukuthi ke lana bavuka ekseni baye emasimini bayosebenza, kuyikhona bebuya sebezokudla. Basebenza endlini nasekhaya egcekeni. Bese kuthi mase kuphola ilanga baphindele ensimini, babuye futhi ke bese bedla futhi mase kuyolala. Kusho ukuthi ipattern yala kudliwa kabili. Kodwa manje isifundiso sokuthi kuthathu udla kathathu ngosuku, kumile lokho kufanele kube khona. So ilapho ke la ubuye ubuluze i-identity noma ubuwena ngokwesintu. Alright, sesivala nje. Ingaba ikuphi mhlambe ongaba isiyalo to abazali ukwazi ukulungisa lesimo, ngoba siyabona ukuthi ingane zethu zikwetiza kakhulu manje. Sifisa ke lesimo sikwazi ukusilungiselela even for the generations to come. Ukuthi abazali okunye besuke beholwa ukuthi inqubomgomo kahulumeni ithini. Kodwa ikukhona ukuthi sebeyafuna ukuthi ulimi lwakho lufundwe kulama grade aphansi, kusuka ko grade 1 kuya ko 4 kanjalo. So lokho kuhle, kufuneka sibakhuthaze abazali ukuthi bangaze bathathe ingane ziye kude zilimale nezimoto, kanti ukufunda kukhona la, kufuneka kulungiswe. Bafunda kahle nje nala nasema preschool ngiyengibona ukuthi bazama kakhulu ukugxisha ingane isingisi, kanti kuhle ukubalansisa ingane ilwazi ulimi lwayo, ungayifundiseli ukuthi iyokhuluma isingisi. Yingakho ingane zethu igcina zingakwazi ukusungula nje izinto nokuba nje nomqondo ukuxazulula inkinga. Mhlambe siyabona ukuthi imisebenzi ayikho, kodwa singabi nakho lokho ukuthi hayi angisungula into ethile, ngoba manje umqondo uthi ngifundisa isingisi kufuneka ngiye la kukhulunywa khona isingisi ngiyosebenza khona, angabi nakho okusuka kuyena. Okunye futhi mawazi kahle ulimi lwakho uyakwazi ukuxazulula inkinga. Ngeke ngabona abantu basemakhaya endaweni ngisafika la ngo-1982, mawuya le koManguzi uthola ukuthi benza izinto oyibonayo wena ukuthi zinzima, kodwa manje ngoba bakhuluma ngolimi nezingane ziyakhuluma zesikoleni, ziphasa kahle futhi ezikoleni lezi engangisuke ngiye kuzo. Ngayibona ukuthi ayikho into eyonakele ngempela ekufundeni ulimi lwakho. Abanye nje bayizinto ezinkulu, banamabhizinisi aphakeme, banezifundo nje ezinkulu, kodwa indawo abasuke beqhamuka kuzo usuke nganakekile. So singabudeleli ubuthina. Ayike injalo ke indaba, singabudeleli ubuthina. Asibongeke kumama umtshali ukuthi uphinde wasipha ukujula kolwazi ukuze sazi ukuthi kubaleka kangakanani ulimi lwethu. Sithembeke ukuthi solekelelana emakhaya, silekelelane ezikoleni, silekelelane emasontweni uku-improve indlela esisebenzisa ngalo ulimi lwethu. Ungakhohlwa ke mawusithola, uzosithola lapha esikhaleni podcast, usithole kuVuyo Media, usithole ku-KCFM. Ungakhohlwa ke i-Oxygen cafe sesikhawini lapha njengakwaNembula. Batheke uma uplace i-order ushaya number 076 777 yonke into yakho yobe sihamba kahle. Ungakhohle KCFM radio itholakala lapha emall opposite nase Roots next to FNB. Ilapho kusizosithola khona. Uma ufisa ukusilalela umanager udayele uye lapha ku Google wakho noma ku Chrome uthi KCFM radio
.co.za and then ke uzobona nje i-icon ethi Neno upress lapho and then ke bese kuyavela konke and then buse lapha nakulesini usobe uyabatholeka abasakazi bakho abadumile ungakhohlwa futhi ungasithola lapha na ku Facebook la uthola khona ongasenda khona ama comment ubuse uyasho ke uthi eyabantu abangani be-KCFM ila uzosithola khona asibonge sithembe ukuthi sizophinde sihlangane ngokuzayo usongavalelisa mama Mtshali. Siyabonga kakhulu babukeli bethu kube mnandi ukuba nani siyojabula kakhulu uma nizophawula ngalokho esikhuluma ngakho ngoba kuyimpilo yethu sonke ukuze nathi sifunde kulokho enizobe nikusho noma kuhle noma kubi ngoba vele siyacwaninga asiphatheki kabi makuukuthi ke ukuphawula mhlamba akuhambisani naloko ebesikukhuluma kodwa kuhle nje ukuzwa uvo lomphakathi. Siyabonga.